Ithi sabaningi ividiyo sabalele enkundleni zokuxhumana eposto owesifazane obe-requeste uBolt. Sawubona kuphi nakuphi la kufuneka khona umbuso njengamanje kubingelelayo yena Mathinda acebisa intombi mqamela amehla akhe abanyeze baqamela imali twazi. Ngana kwethu ngabe usuku lakho lokuqala ulanca uthonze show ukuthi upressa i-subscribe button, uyalike ebese uyalinda ividiyo ziphele bese kuyima ucomment ngokuyikhona okuzwile. Usisi uposte lapha enkundleni zokuxhumana inkinga abhekene nayo lapha kwa Bolt mangabe requestile enye insizwa eyenze iskorikori ngendlela naye nga-understandanga waze wagcina cancel i-trip njengoba-ke senza ividiyo echazela abantu ey'nkundleni zokuxhumana. Ngokuchaza kwakhe usisi uthi yena urequestile kwawukuthi udriver uthi usefikile kodwa engakafiki uthe uma ngabe efika kuyena kwayima cancel i-trip. Ngokwenza kwakhe lokho kumenze waqala wanothisa iphutha lokuqala. Iphutha lesibili elenzile kuwukuthi e-security ungenile kodwa kuqondakala ukuthi ungene kanjani kwi-estate ahlala kuyona. Bafethu, before sikhulume noma before singene kuyona le video kasisi, asikusho ngokusobala ukuthi imisebenzi le eyaka-Bolt no-Uber yenziwa abantu abamnyama isikakhulukazi, phinde futhi yenziwe abantu bangaphandle abasuke bela ngokwemvume noma kungekona kwemvume kodwa sikhona isikorokoro abasenzayo ukuze bekwazi ukwenza. So ekufanele sikwazi ukuthi uma ngabe kuwukuthi isuke yenziwa umuntu wangaphandle, lowo muntu kuyenzeka ukuthola ukuthi akanandaba ngampela nalowo msebenzi, noma uma ngabe udestroyer akuzukulimala lutho efana ne-identity yakhe. Lokho wenza ukuthi alimazele nabanye bala eSouth Africa aba-right. Asisho ukuthi abala eSouth Africa aba-right abekho aba-wrong noma abekho abenza iy'korikori ey'bhedayo, kodwa most yabo abanokwenza izinto ey'ngaqondile abantu bangaphandle. Ngomunye wabo oyisisulu okwagilwa iNigeria laze lacishe kwavaleka, hhayi ukuthi kwacishe kwavaleka i-app yami ngoba lona lalingafuni ukuthi lihambe liyothatha ushintsho esitolo. Lalifuna ukuthi mina ngishiye impahla zami emotini ngihambe ngiyofuna ushintsho esitolo ngoba lona ushintsha alinawo. That way ngabuza khona ukuthi kahle kahle kuyilungelo labani ukuthi ushintsha angabi nawo, kuyilungelo labani ukuthi ushintsha abe nawo. Mina naye imali engikhokha ngayo ngicela ushintsho wami, uma ukuthi awufuni nawo ithathe yonke ayikho inkinga. That way la ngireporta khona la decide ukuthi lingireport mhlambe lathi ngine-bad behavior noma lathini, kodwa ngabona sengimelelwa baka-Bolt ngenhlahla ngakwazi ukuthi ngisheshe ngiba-emailele ngibaphendule, kodwa i-app yami ngokomthetho yayisivaliwe. Cabanga-ke leyo nto umuntu omnyama bengakayenza ngoba unovalo nokuhlonipha umsebenzi wakhe. Kunabantu abawulambele umsebenzi laphana, kunabantu abeze ngokuganga, ngeke sikuphike lokho, kodwa kulabo abawulambele umsebenzi bawenza kahle bewuqede ngoba basuke beney'nhloso ezinhle. Ebese uthi abaney'nhloso ey'bhedayo ngey'ndaba zaka-Bolt kube yibo laba abenza izinto ey'ngaqondile. Wawungeke mfethu ureport umuntu umreportele ukuthi unqabile ukuthi eyolanda ushintshe esitolo ngenxa yokuthi wena ushintsha awunawo esitolo, ebese uma ngabe wena usuhambe ney'mpahla uyena uzocomplainaphi noma uzoyithola isaphelele ney'mpahla zakhe. Isikakhulukazi uma kusuka umuntu wangaphandle kunzima ukuthi umthembe. Ngcono mhlawumbe uma ngumuntu omnyama noma kungaseyena umZulu, kodwa uma umuntu omnyama kube nalo ithemba lokuthi njengoba elana yingoba ezofuna umsebenzi, akezile ngokubi noma akezile ukuzoxhaphaza. Ngiyaxolisa kwanda kakhulu, bekuwukuthi nje nami ngishare umbono wami mayelana nalolu daba. Asingene kuyona ividiyo kasisi sizwe udaba lakhe. Story time guys, ngicela mekuthi uhamba ngo-Uber ngicela uyilalele le video yami izifike ekugcineni because ngibone ukuthi angenze le video ukuze ngi-alert abanye abantu ukuthi bebe aware of izinto esihlangabezana nazo nezenzekalayo, because mina today kwenzeke into e-strange. Mhlampe kwabanye abantu kunormal, mhlampe ngiya-overreacta or kanjani angazi, but kumina kungithusile well because into ebiqala ukwenzeka kumina and ibi-shady and ayingichazanga, like ingithusile kahle kahle. So into eyenzakalile this morning, bekade ngihamba ngesontweni nga-requesta. So uma ngi-requesta ubhuti ayi-accepte i-ride yami, afika azongiphikapha. Ngalesikhathi esasendleleni ezongiphikapha ithi we on our way to i-destination, like la ngiya khona sendleleni already usengiphicaphile, yabo. So mase esefika ngimbuze ngithi mina hayi bo bhuti, why ithi usesendleleni eya la engiya khona kodwa ngesontweni, why ithi we already on our way to church while usazongiphikapha endlini. And then mayefika yena apress ngazuthi uyayiqala i-trip yethu kanti ithi uyayifinisha, yabo.
mase kumina kungena i-message from Uber ukuthi i-trip isiphelile and ilo mase kuthiwa it's shorter than expected yabo. Ngiqale futhi ngibe curious ukuthi yebo kanjani manje, cause yena uthi kuyena ku right but kumina lokho ngithola yabo ama message mase ngiyamtshela ngithi maybe but nansi kumina i-trip isiphelile kodwa ikhande sizosuka la. Athi hayi angazi ukuthi wenze njani lapha efonini yakho yabo. Okay fine, ngilokhu nginaleyo nto lokuthi kwenzakalani. Angithi mina athi mina uyazi ukuthi siyaphi nendawo, ishiyazi nakumina la sekuvela ukuthi siphelile i-trip yethu. Uyazi ukuthi siyaphi nendawo, ngicela ungidirect ungipha ama directions. And I'm like ngicela unavigate lapho la siya khona yabo. Athi ngikaza khona ukunavigate because online angeke uvume, ngicela nginavigate mina. Fine nginavigate. Ngisa navigator sisaphuma ke ku-estate engihlala kuyona. Then muza la ku-estate uzongipick up ungena ngecode, bengimsendele icode ukuthi angene, then mase usuphuma bayakuscan uphume. So yena sesegate-ini sebethi bayamscan ukuthi aphume. Amscan ama-security ingavumi, bamscan ama-security ingavumi again. Mase bayambuza ukuthi but sicela ukubuza ukuthi ungene kanjani cause lana siyakuscana awupick up kwi-system yethu. Athi ngingene ngale and loya bhuti angazi ukuthi wenze njani. But imuphi ubhuti ongingenisile cause kufanele ngabe ama-details akho ngayavela lana while mesikuscan. Athi akazi yesho ukuthi mistake yenziwe i-security lingenisile. Akaze kwenzeka ukuthi umuntu angenela ngaphakathi kwi-estate ehlala kuyona ungaskenwanga. Usebenzisa icode then mayakuscan ungene, masuphuma bakuscan yonke ama-details akho avele mase uyaphuma. Kumina click ukuthi no man, this guy kade ezongipick up, ithe we already on our way to destination yami. And then mase sengipick upile isithi sesifikile ku-destination of which besingakasuki ukusuka. And phinda futhi egate-ini akwazi ukuthi ungene kanjani lo muntu lo. Bathi okay fine, cela usinikeze icode ongene ngayo abuke mina. Mase mina ngiyisho icode, bathi umuntu ohamba nayo umpick up e-block 24 e-block ohlala kuyona. Athi ya ngimpick up khona. Ayi ngehlisa iwindi ngibuza ubhuti ngithi bhuti ngicela usondele ngala security sikwenzakalani. Angichazele ubhuti ngimtshela bhuti mina already vele le ndlela yethu angisayiqondi vele cause this guy ngalesikhathi ezongipick up ithi we on our way to my destination. Then mase ngipick upile isithi isiphelile isifile la siya khona. Kuyaba manje futhi la egate-ini akulento nje akwazi ukuthi ungene kanjani, like uthi kube ne mistake azamaningi ba ama mistake kuyena yabo. Kube khona into esimina ntombazane jump kule moto because there's no way like usunga ignore ama red flags amaningi kangaka. Ngijump ngiphume ngitshele bhuti ngicese ukuwestela isikhathi sakho but it's fine, you can go, ngizo request again. Alentuze ahambe kubhuti wabantu angibuza mase kusenze njani, simvulele noma sikamvuleli because phela abakwazi ukudedela umuntu phazongene kanjani. Ngithi mina it's fine, muvuleleni aphume. Then mase kuphumela enye security ke ngaphakathi ke elinye seliyangibuza usikwazi ngani, singiyamchazela ke sisuyaphi. Ngithi angiyesontweni. Athi ayi my sister shuthi ngobuye esontweni, hayi uNkulunkulu wakho uhamba nawe because it's strange lento eyenzakalayo. So nje guys ngifuna ukunitshela ukuthi ngicela nibe wash, like nibe niqaphele like izinto ziyenzeka la ngaphandle. Angazi nami ukuthi mhlambe ukube zonke lezi zinto ezenzakalile ngabe kugcine kuphelele phi ngami. I don't know, mhlambe ngiya overreact, I don't know, mhlambe ube nenkinga noma angazi ngingachaza ngithini. But kumina bengiqala ukuthi kwenzeke into kanje ukuthi ngijwayele impela ukuthi ngirequeste, mengirequesta angibi nenkinga kanje. So namhlanje bengiqala ukuba nalenkinga and into nje futhi eyenza ukuthi ngithuke kakhulu ile ukuthi mase sebethi bayamkhipha egate-ini akwazi ukuthi ungene kanjani. So guys ngicela nibe careful, nibe safe. Thank you. Ngizozama ukuthi ngithola ama details akhe lo bhuti ngiwashare. I don't know ngiwashare noma ngingawashare, ngicela ukuzwa ngani.